Sibingelele kuphi nakuphi la kufinyelela khona umbukiso. Siyethemba ukuthi nizowuthokozela ingane zakwethu. Sicela ukuthi ni-like, ni-share, ni-subscribe. Okukhulu kunakho konke ikona ukusubscribe. Ungayidluli ivideo ungazange uzosubscribe, sibe yifamily nizokwazi ukuthi nithole zonke indaba esiyiphostayo. Namhlanje ke zithi ke umpumelelo okwamseleku usehlabene engenalo unyavunyavu unyanyavu usuka sambelwe monto yakwaHyundai. Siyazi ukuthi uHyundai ezinye zikampani ehamba phambili kakhulu la eNingizimu Afrika ngokudayisa nangokuthengwa nje kwazo lezi imoto. Siyabongela ke umfana osamncane ngaloluhlobo owenza izinto ezibonakalayo futhi okubonakalayo ukuthi unekusasa eliqhakazile kakhulu when it comes to amabhizinisi kanjalo nje nazo zonke izinto akazenzayo. Sithi nje halala mfoka Mthombeni. Siyethemba ukuthi ngempela uzoyiphatha kahle, uqhubeke uzijabulise lapha komabona kude. Njengoba sazi ke ukuthi uthando nesithembu engazuthi kuhlongozwa ukuthi liyabuya useason 9 uzoqala ukuvela lapha ngonyaka ozayo 2026. Siyathemba ukuthi ke abantu abaningi bazolijabulela. Sizoyibona zonke igaxa lapha esijwayele ukuyibona kuwona uthando nesithembu. Kodwa ke kule video ke sithi nje halala mfoka Mseleku. Siyethemba ukuthi mfana kithi uzoyiphatha kahle nqovu lena. Iya-ke mzakwethu ileze kade siniphathele zona namhlanje. Siyacela bawufethu ukuthi ni-subscribe, ni-like, ni-comment, nenze konke okufanele ukuze sizokwazi ukuthi mangabe siposta ivideo entsha ngaleso sikhathi nikwazi ukuyithola ngesikhathi. Siyabonga kakhulu ingane zakwethu.